Ubona umshado ngisho uma wengane, impilo yakho yonke iphelele wena unaye, kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Ay, angisazi ngithini, angisazi ngithini, angisazi ngithini. Ay, angisazi ngithini, angisazi ngithini, angisazi ngithini. Uhambe nama-bless, uhambe nama-bless, oh. Uhambe nama-bless, uhambe nama-bless, baby, yeah. Yazi uthanda umuntu vele uqale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado ngisho uma wengane, impilo yakho yonke iphelele wena unaye, kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Uhambe nama-bless lomntwana. We show in front of Baba. What is over? For real, man, she's gone now. Mara kodwa uzongikhumbula, 'cause nobody do it like me. Even if you come round the Ama-bless endaweni bathatha abantwana, badlali basithathele ingane eshekaleni. Bengithi uma wengane andilishe ndakwenu, uhambe nama-blesser. Wanenza so before, stop what you doing is wrong. Wanenza so before, stop what you doing is wrong. Yazi uthanda umuntu vele uqale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado ngisho uma wengane, impilo yakho yonke iphelele wena unaye, kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. I got a chick, but she thinking that she married now. I make out bottle, I'm not my blessing now. I don't worry now. I'm the one that you gon' miss, yeah. Copy fucked up, no, you're breaking my heart. Would've had two kids, maybe buy a polo. Where your feet takes you, baby, go. I ain't gonna be for love. Angisazi ngithini, angisazi ngithini. Ay, angisazi ngithini, angisazi ngithini, angisazi ngithini. Uhambe nama-bless, uhambe nama-bless, oh. Uhambe nama-bless, uhambe nama-bless, baby, yeah. Yazi uthanda umuntu vele uqale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado ngisho uma wengane, impilo yakho yonke iphelele wena unaye, kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. I know what to do. Tryna call you, your phone is off. Bangitshela indlela phambi kwe-Facebook ngoba uthola abanye akungcono ngihambe. I know what to do. I don't know what to do. Akungcono ngihambe. Akungcono ngihambe. Give me back what's mine. Ngivele Now that ngivale. you gone, I've been caught up in my feelings. I'm catching flights each and every minute. No directions, I don't know where I'm going. Khala njalo, same story each and every day. Angisazi ngithini, angisazi ngithini. Uhambe nama-bless u-lovey wami. Yazi uthanda umuntu vele uqale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado ngisho uma wengane, impilo yakho yonke iphelele wena unaye, kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Angisazi ngithini, angisazi ngithini, angisazi ngithini. Ay, angisazi ngithini, angisazi ngithini, angisazi ngithini. Hey, hey, hey. I feel like deja vu. I'm just that king. I feel like deja vu, look my pocket, tell it too. I feel like running suit, ain't nobody could go against it. Ain't no love and you got the jealous, baby. Jealous, eh, Ain't no fear, baby, tell me what you need. I feel like deja vu, look my pocket, tell it too. I feel like running suit, ain't nobody could go against it. Working hard, ain't no pressure, babe. Working hard, ain't no pressure, babe. Working hard, I gotta work hard. Working hard, I gotta work hard. Roll it, blow it. This only thing that we do, babe. Got my lips on a check, babe. This only thing that we need the most. Bebe. Sithandwa sami. Yo, last week, man. Was a good day, mama. Sokumnandi ne? Yo, Yo, kakhulu. ayi ngiyabonga mabe Yo, bekumnandi. ngakhulu my lily pop. Sophinde sibonane nini mara sithandwa Ah, kanti sibe mama, soyi-two nje, sibe together soyi-two. mama, sizobonana. Nini sithandwa? Yo, ngizobonana mama. Last week Mara yazi mina ngishoda ngemali yazi dali. Mama, imali. Last week ngikunikeza ikhadi nephini. Hayi, azange inele sithandwa yazi. Wamosha mama. Azange inele sithandwa sami ya serious. Yaba Thathe incane. kakhulu mama, ngathi uthathe mbijana uthatha kangaka. Hayi sithandwa, hayi ngicela ungiqolele leli lapho, hayi ngeke sithandwa. Yeah mama. Hayi, ngishoda ngenye imali manje. Enye imali. Awuthule ngiyabuya kuwe ngathi khona ufonayo la. Khona ofonayo? Ah, ubani uSibu? Mphendule sithandwa ungasabi. Usibu uyafonayo. Hayi mphendule ungawari. Alright. Hey Sibu. Hey bafana man. Yeah man, ish ngisesebhizanyana bafana ngisabhizi no Lily Pop la. Yeah man. Oh, okay. Lama documents lawo. Alright bafana. No, sizokhuluma man, sizokhuluma. Ish bafana ya, mele simithe noma kanjani le tender ngiyayifuna le ya man. Yeah. Hayi, ungasaba bafana. Ish. Yo, ayile yabe inemali eningi kakhulu man. Ish bengifuna yo ukuyithatha le. Ah, mara siyeke leya. Ngifuna le yabafana leya leya lama RDP house leya. Inemali ebhaya leya bafana. Yeah. Okay. Alright, bafana. Okay, Sibu. Ayi sizoyibona late lento lama document uyawabeka kahle. Awuthi ngisafuna kubeka ubaby la ekhaya. Kunezinto afuna ukuzilungisa masinyane bafana. Alright, sharp. Sharp. Baby, Sithandwa. hayi mama. Awuthi sithi shelele. Ayi sibuya siphazamisa. Asiphazamisa yazi. Yeah, awuthi Sala ungibeke endlini mina sengikhathele yazi. Yeah, mama. Yeah. Okay. Definitely. Eish. Nako ke mama. Awu into osebenza ngomadoda. Finally, yeah. Whoa, guys, whoa. Hayi mana nazi ukuthi imali elenzela wonke umuntu akenza into okumele ayenze. Angicishe lokwayo sengibhemisa nonke la endlini. Alivele. 8 1 ugwayi yazi. Akuthule kubonakala umsebenzi. Manje thina ikhokho zegame. Bona wena dada. Nje. Akubonakale emsebenzini. Wena cash usebenzini. Azodaba uthi umhlobiso nemali. Akhala bo mistress. Ya. Awu yasingena njalo. Okay, alright. Okay, isipani namhlanje bekusokugcina. Ini? Wathi uyadlala sana. Andangidlala. Awukwazi mfethu. Athi isikhathi esingaka siyithuna lento. Yazini guys, asikwazi kuba ama-crook forever. Lento esenzayo futhi i-dangerous. And another thing, sekumele nifocus encwadini zenu. Nonke futhi. Njalo nje so uthi siphile ngani wenze kanje? Hleda ngikubona wena. Weak wena. Sumuka next wena. Ehleke yazini. Dala ngikubona wena ukuthi weak. Asumuka next wena. Wena ha. Precious, sukela nini wena uthanda isikole? Yazi mkazi, isikolo nakanjani kumele sicede and another thing ne-idea sizoyenza i-move manje. I-movie? Hayi bo. Serious, ngathi namangala. Yazini, imali esinayo namanye ama-savings esinawo i-enough and sofuna ama-funds, so decide senze i-move sihlukane ne-crime forever. Eh inhleke yazini guys. Ayikho lento le. Gcwele ukudlala wena. Uyazi ukuthi nasomkhulu uzongitholaphi ne? Ungabe efonini. Oh yeah, well. Ah. Asabe ke. Nawe futhi. Dala kanjani? Hawu. Lollipop yasala. Hayi sala. Bye bye. Queen, ama wangijikelwe ngumoya. Hawu uzokhuluma uma serious. Guys, into ngizoyenza noma ngikhona noma or anikho man, no. Yona crew yakho. Wena uyasala kanjani? Yenzeni crew yami? Ah, bathi mina ngabe banathi kuphela. For ini manje? Ngathi la ngathi lento vele sisale siyeka ngisho nami. Okay, but ngizene idea phela ngithi crime sayiyeka. Mana bazobuya. Okay, yazi ngathi sizohamba ngikubeke endlini first. Gogo akho ngazasosikhathi. Alright, akunankinga ke. Asante. Sbo, Aphoza yami. hamba kanjani? Awukuthula aphoza yami. Apha amajita. Azizwakele iy'nkabi. Okay. Yazi bengicabanga la. Jule ngani? Ngibona le ntwana lena uCash. Cabanga sisiphanisa yona le ntwana kuyokushaya amajita ama drugs. Phoza yami. Ayibo leyo ntwana phoza yami. Asingayibhayisi singayifaki phoza yami zosibhayizisa phoza. Ngaliphi intwana ayinanombolo enokuzenza amahuzu yona. Ya, ngiyakuzwa. Kodwa bheka. Uma sisebenzisa uCash kuyoba lula ukubenza lesipano uCash ne team yakhe. Angithi isandla scam sakhe asenza la lokushini. Asikena phoza yami. Uyosebenzisa le team yakhe. Lokuthi abambe la majita le mali ngiyayifuna leya. Thina la majita ayasazi. Yabona, so abamazi yena. Ngiyawubamba lo line phoza. Uyabona. So, ngicela ukuthi simfune. No akatholakale phoza yami ngokungani. Seyinhle ngoba wona phoza yami lamajita awamkeni cash. Makuvela cash seyigrand phoza yami. Ya, uyangibamba lapho. Hayi ngigcwele phoza. Uyangibamba lapho. Ngigcwele phoza. So, ngicela ukuthi ake sishaye round la elokishini. Sibone ukuthi simthola ngakuphi. Aphezu kwakhe phoza. So, ngiyayazi weakness yakhe. Uzoyenza lento engiyifunayo. Simcove marosa. So, hlanganisa amajita. Simcove marosa. Siphume nje manje. Straight phoza yami. Sure. So love, tell me, how do you plan on doing this whole movie thing? Hlanganisa nje ama-funds nyana uma ngiceda ukubhala of course then nama-savings wami phela bengisave enye imali so then sothola ama-actors nama-actresses ke then bese siyashutha. Mara wayibonga ngitshela ukuthi kunemali onoyibekile. Khona uzoyithatha yonke kwenze i-shopping. Sekukhona ngifihlela kona okunye ke. Ah. Yini ke enye ngifihlela yona? Ah nix, awu awukangithembi namanje. Hayi ngitrust ke manje. Mangabe khona imali oyibekile mina engingayazi. Ah zama ke this time trust. Time. Ngitrust ne? Yeah. Mina sengikhathele vele indaba yamablesa nani nani hayi. Nabo omkhulu sebangidinile serious. Sengifuna ukuba nawe manje. Ah, ungawari, nami phela bengingathanda, solo ngibusy. Eish. But-ke manje siqala i-life entsha, yonke into iba right. Yonke into iba right ne. But uyangipromise this time ukuthi uzonginakekela. Sakunakekela, why ngathi angithembi? Ah, sengiyakuthemba nje. Cash! Yo. Yini lapho ntwana yami? Hayi ngiright wena. Mina umabhebeza. Hayi yabona mina. Zwakala yini? Cash. Hola. So, unta kahle mfana. Khulumani manje. Ya ngiyakubona mfana uyacwebezela le scam osenza la lokishini kodwa ngisazi. Yini soyi-journalist? Lo mshikashika nje ukubhekile mfana. Awutshintshi ne? Hamba nomabhebeza grand. Beautiful and dangerous. Ayazi na. And then ngiphi indoda oyaziyo wena enganawo amabhebezo? Okay. Hayi. Nanki mfana kithi. Sobona ne roundini ne? Ah, kuna stress. Sharp sharp. Sure. Uzayini majita. Eish, yazi ngishiye ngakakhike lapha. yazi. Eish and plus nami ugogo ndoda sekazongivasela manje. Mangangibona nawe. Angasazi ukufuna. Sofonelana ne? Sharp. Hayi majita. Yes, boss. Ngibonile le ntwana ne? Siyibonile boss. Okay. Ya, ne le ntwana ngiyayifuna ne? Manje ngifuna ke ningibambele yena nje manje. Angasabi phoza yami. Izinto ey'ncane lezo. Angasabi phoza yami. Niyazi ngisiplane ezinjani angithi? Asomdalele boss, somdalele. Ashani U10 ke sibheke kuye laphana. Sinyana. Cash, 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 cash. George, ufunani? Bana kithi. Uyakwazi nawe uhlala kanje? Ngikhuluma manje ufunani kini? Nejepho wena mfana kithi. Ichopela. Ngiyakhumbula ukuthi after the start yakukhulisa. Ngakuthatha njengomntanami. Hlukana ne-history ufunani? Lalela-ke mfana kithi. Kunabantu Thula wena. Kunabantu abadayisa ama-drugs la. And ngifuna uhambe, ngifuna ubambe leyo moto leyo, ngifuna imali lapha. Ngizokunika i-date, ngikunika i-registration number nesikhathi. Thuma ley'ngane zakho, mina ngingenaphi lapha? Wena hlanganisa i-team yakho le owenza ngayo ubugebengu, utshela abantu ama-wallet la lokushini. Uma kungenjalo, le ntombi yakho le pretty nakanjani iyahamba. Uyamyeka ke loyo, uyamyeka, hlukana nje naye. Cash. Sengikhohlwe ukuthi ngubani ne? George, ngaphuma kwekudala, yini usafuna yini kimi? Sidle lokho. Ungaphikisa wena. Kodwa izinja zakho ziyahluleka kusipana. Ngicela wenze lo msebenzi enginika wona. Lo chero wakho lo, uma kungenjalo ngiyokuphinda umbone. Okay, nami ngine-deal ke nawe. Cha, phela mina nawe asi-negotiate. Ngiyakutshela. After le job, then uyahlukana nami for good. Wena u-decide noma mina u-decide? Angeni lapho, but uyahlukana nami. Okwamanje yenza lento ngikutshela yona. Bheka ifoni yakho, ngizo-SMS-ela yonke ama-details. Ngifuna only a bag, not imoto. Yangizwa? Okay, angiyezwa. Kune-bag lafana ezobe inemali. Wenze sure ukuthi uhlanganisa i-team yakho, uza nale bag game. Uzwile? Then Uma kungenjalo, hayi, lo sheriff ngeke uphinde umbone. You understand? Okay, angiyezwa ke. Tshela inja yakho ingiyeke. Good boy. Cash. Qedeleni bafana, hamba. Sopho wena. Masawu. Okay, makhe. Lezo wena. Ngifuna nimbeke ilihlo ne? Alright. Uma kwabhayiza uzobhekana naye. Salute. Okay. Ah, King Cassius. Ah. Ubekwa yini? Eish ndoda, ngikukhumbulile. Bengikubheka all around, but I'm glad sengikutholile. Sina bengithi ngeke ngisakubona. Ngithole njani? Awu ndoda, uyazi nawe. Lokishi ngiligcwele, ngiyalazi. Eish. Mara then why nje surprise indaba? Sazama Yini at least ngathi unenkinga nje? Ah, inkinga ayikho. Oh, Nibile. sekukhona usombambile. Mara side phela isikhathi ngakubona. Hawu ndoda. Ah, but anginankinga, ngiyazi msubongeka. Usho? Ah, grand. Ah, ndoda, singena endlini dala, ngikucela. Ah, sharp. Ufuna uzivele emzini wami. Ah, ngizothini? Enhle kuqinishapho neRishas. Usibizeleni yini? Relax, bitch. Guys, lana ngibizele isipani, kunesipani okumele sisishone. Hayi Precious, ngizodlala ngathi uthi kithi wena no crime. Seyini manje? Sibuyela ku crime futhi. Guys, ngiyazi ukuthi ngitheni. But lento le kumele senze serious, ngizo-explain kodwa. Kanjani manje ntwana? Span. Awuyazi ndoda. Hayi, yini lena manje? Precious, ubani manje lo? Ungadlali ngami, kwenzakalani manje? Imani phela, bafethu, lona uNick. Ubuya kuNick. Mina naye nje sibuya kude. Ubuya kuNick loyo. Ukonkela ngoNick mina. Guys, asikho lapho kwamanje. Kubalulekile ukuthi nimazi ukuthi hayi uNick. Ngizonichazela konke. Isikhathi sinaso. Wenihlala ubhede, yazi. Okay guys, asilaleleni ukuthi intwana ithini. Then okunye sobe sikhulume later. Okay. Thatha boy. Ngiyabonga mntwana. Come on ladies. Ngicede. Ngizoza. Guys, la kunesipani kumele sisishaye, isipani kumele sisishaye namuhla. Yonke into yakhona seyihleliwe, including i-uniform. Izo zonke izinto esosifanisa namuhla. Okay guys, lento le kumele siyishaye, okunye ma questions later. Thank you boy. Siyasebenza manje. So ngifuna ukwazi ukuthi nina abanye nami or kanjani. Ngizoni-explainela ukuthi why. Ngiyazi ukuthi ngithe siyayeka i-crime, but kumele siyenze le nto. And kumele ukwazi ukuthi yonke le nto ngiyenzela nina, especially wena. Yenzela mina kanjani? Ngizoku-explainela later, but kwamanje ngifuna ukwazi ukuthi in or out. Okay, I'm in. Queen, unami. Yes, I'm in. Ah, manje nakanjani? Ah, mina ngisana choice cause ngoba seniyavuma ngizokwenza kanjani? Okay-ke guys, hayi. Shuthi uma kunjalo hayi. Ngiyangijabulisa ukuthi nangisupport. Ah, sure nami ngi-in. Eh, uyabunathi ke wena. Phela singejona siyakhona thina. Sisijwayela kabi wena. Eh, back off wena, phuma kimi. Lollipop, samdinga umuntu extra. And unique uzosisiza. So wena relax. And one more thing guys, isifane sosenza si dangerous. Si include ukutshontsha ney'moto ney'bhamu. So nibe ready for anything. But ngiyanithemba ukuthi sizosishaya. Kanjani? Cha, sesonke. Sure, sosishaya. Sesonke. Queen, khamba kahle. Yeah, sure. Okay. Ah, sizokushaya isibani sakho. Alright, wonke umuntu akabe busy ngedepartment yakhe. Queen yazi-ke ama-computer sicembe wena sidinga nama-track izinto ezinjalo. Boy, banginawe yazi ukuthi hayi sizoshaya lento etheni. Steering, Schumacher of the game, uyazi. Okay-ke guys, asisebenzeni. Asinyakazeni phela kucacile. Nawo nama-uniform mele nithole ama-size. Yi. Ayi-ke, akubenjalo ke. Akushone khona. Ah, athi ngikubona. Yo, akunamuntu. Yazini, angiqala ukunyanyiseka ke manje. Qala ukufineka. Ngoba ngikhulunywa ukuthi Ngicela kuthathwa ukuphela ibhegi. yonke into uyakhona kwakunyaza zonke izinto manje. Ngoba kuthiwe phela kuthathwa ibhegi kusuka kuyahanjwa. Kwenzakalani? Asishazi uphathe ibenhleke. Hayi songishintshele lokufike lokho. Utshintshile yazi. Utshintshile serious into sizomehla. And manje ngithethe imoto madala. Suka mina ngibuyele emableseni wami mina. Angidlali phela kanjani. Oba check. Eish. Naba bayeza. Yabo I'm cautious. Kwamele decide ukuthi it's either mina or uNick. Namhlanje kumele a decide ukuthi angithanda noma ukuthandana nalo Nick wakhe. Sengikhathele kuye. Ntshontshe imoto manje kulandwa ibhegi. Cabanga nje. Into esibekela amahada le yazi. Ngapha Grootman nalo uzobuka imoto. Angiphindi vele, hayi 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 hayi. Angifuni ukuboshwa mina. Hayi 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 hayi. Yazi ngiyabhora nje. Ngiyabhora. Yini inkinga? Ngiyabhora. Ngiyabhora. Khala yini inkinga? Le moto siniyithandi manje lezi. Cash. Why izinto esingavumelanga nayo? Guys, ngiyazi ukuthi asikavumelanga, but isawudinga ucash extra. Manje iplan seshintsha njani, Cassius mfethu? Size sicove ibhek imoto seyiya. Ayisebenzile iplan yethu. Bheka namanje sesishaya inyoni ezimbili ngetshe eliyi-one. Ibhayari khona. Yeah, obvious, besingeke senze sincinde le moto ibe nakalunga next. Cassius mfethu, madi lawa angatshintshi. Yini kufike niki bese tshintsha yonke into? Nento engibhorayo. Nisho ukuthini manje? Nento engibhorayo. Iyasebenza le nto. Okay, wo. Ngitshela. Into le ngiyenzela ukuthi sibe nemali e-extra man. Nani nibonile beyilahlile le kari. So aniyeke mani kwenza umsindo ngalento. I-back nayo fine, isayibhayise sibe isakujona. Then thina kusala nani? Next. Mara bengasiyiplan kodwa masingayejele. Ihasa isebenza kanjani? Alibona ukuthi uyasebenzisa. Jabula ukuthi unemali. Hayi hayi hayi, mina ngivumi vele, hayi. Iyangibhora ngempela. Okay, asike sibone ukuthi lapha ebhekini kunani. Ntwana uzoyibonela. And nina abanye abasenistarta futhi isibindi sokukhuluma nami noma kanjani. Tshintsha emaplanini. Fanele sikhulume nawe, sikhuluma kanjani? Ngizokusala senzela imali. Sebenzekile. Sebenzekile. Manje kusho ukuthi yonke le mali ihambe iya George. Plan leyo. Thina then sozenzele ucash o-extra ngale garbage siyivayisile. And wena uyivayisile le yababakho. Ivayile sejadini. Akaso next. Akaso next. Okay, into engizoyenza manje ukuthi ngifonele George ngikwenze delivery stuff sakhe, and I hope uzophuma kithi. Okunye ke ke le nkinga. And then namanje akakabuyi lo Kish. Kisha. Ulahlekile, ngathi uthethe i-out yakhe noma ungena amanzi emadolweni, angi-understand. Asebenze ngamavaka. Konke kuhambe kahle. Siyacala lento ukuthi size senze ijob siplane sisonke mosizonke. Manje senze njani? Uyayazi mjida ukuthi le mali inganani? Imalini? I'm sure yazi, uhlakaniphile uGeorge, ngeke asithume into wangazi. Wazi kahle phela, uyazi lapha ukuthi ihamba njani izinto, angibheka phakathi urobha abantu bekasibana manje. Ningafocus la. Thina sinayo ikari soyivayisa. So kwamanje nje anihlakazeke mani, sithole nento edliwayo sirelaxeni, then mina ngizohamba ngohendisha George Nwawa. Ngabe niyajabula yini ngoba yonke into ihambe kahle? Sesine extra cash phoketheni. Ah, anyway, usifanekile, akashaya itayela mntwana. Shaya itayela mntwana. Ah. Ndodakazi. Yebo. Oh, sivakashela abantu base-university. Kunjani kodwa? Yaphila njani? Ngiyaphila, hambe kahle. Angihambe kahle baba. Wena ngalesikhathi wena phela ujwayele ukufika intambama la. Hey, bese ngijake kakhulu baba kufika la ekhaya. Awu, abantu base-university bahlale phansi ujwayele ukuhambe njani? Bakutshela ngohambo lwakho. Hayi, Yidabona leli siba. Kwenzekani? Yidabona leli siba. Except phuma lana. Eposa ilalele into lena siba. Phasela lakho konke kula. Isitapho ngiyabuya ngapha. Another thing, i-deal yami nawe iphelile. So cash up late, yes? Okay baba. Cash! Ungilethele cash nje igama lakho mfana kithi. Ngenzile umsebenzi wakho wena, uhlukana nabangani bami, uhlukana ne-girlfriend yami. Okay. And I'm sure by kusuka manje kuzokunye okuzophinda sihlanganisa ngithi. Lalela ke mfana kithi. I make orders, you obey. I-deal bewukuthi ngenza isipani sakho, uyaphuma kimi. That was your deal, not my deal. Usho ukuthini? Otherwise, wenza umsebenzi oright mfana kithi. Mina nawe sibona ne-rounded. Phuma kimi, ngisenza indaba yakho. Nayo imali yakho, uphuma kimi. Ishiya lapho. Cash, cash! Khokele eplingini wena. Sebenzile intwana boss. Qhubeka umbeke iliso. Angimethembi. Ezibaka. Boza yami. Oh. Thanks a lot, boss. Ngizobona ngenza kanjani, phila kanjani la. Again. Yes. Boza yami. Maswethu. Ngelani budget. So siyami kodwa ungifonela manje no? Ukheshi wenza umbhedo. Untshontshe nemoto. Ngitaka thatha ibag uthathe nemoto. Ngitshelile phoza yami ngale mjidi. Ngaceka phoza yami. Manje uthini siyamdalela yena. Yazi intombi yakhe ayikho. Sholo ke boss. Wena ni-plan manje. Angishayi imoto majida phezu kwakhe. Nangu lochirwa cash uyambona? Ngiyambona. Lesimfunayo lo mathi. No madoda boss uthi siyamsula. Hayi madoda. Sesingambulala hamba noma Elizabeth. Asingeni baba boss keep order baba. Akafe lo muntu mfethu. Alright ayife lenja. Umuntu kababa simbhekele mfo kababa phezu kwakhe. Phezu kwakhe. Phezu kwakhe. Umntanami, oh umntanami bo, yebo umntanami, oh umntanami. Ah, Cassius. I'm sorry ndoda ngale nto eyenzekile. Ngimbulele. Umbulele? Umbulele kanjani ngoba sonke siyazi ukuthi uJojo wenze yonke lento. But kuba ngakayivumi le job. Ngabe Lollipop yaphila namanje. Ah ndoda kuseyisikhathi sokuthi uziblame manje. Azame ukuthi sizame plan senze revenge kulo muntu. George yinja. Ngikholwa ukuthi umuntu namanje usangizonda le ndlela le. I mean umsebenzi engcolile ngifundiswe wuye. Ngibuye juvenile ngenxa yakhe. But then yena uzothatha the one thing I have, Lollipop. Of course ke that was after ke mina nawe ke saqina nakudala but khona khona nje. Ah, qina isibindi ndoda. Ngiyakwazi from back then ijele. Wawungasika so. Awuzama ukucina ndoda, zama i-revenge. I-crew iyakudinga ngale. Zama ukuqina. Sohlanganisa sobona ukuthi namagenge senza njani sihlanganisane siphuma njani kule ndaba. Qina. But whatever engizoyenza Lollipop ngeke abuye nje. Ngiyakwazi lokho. But asizame something. Jona Majida. Ngizonibona. But ngenza sure promise ukuthi khona into ezoyenza ndoda. Qina. Ngilandela manje. Asha. Ayisho indaba kaGeorge. Kuthi uze ngetrouble phela bheka manje. Uleli phopho usishiyile. Enhle guys, yazi mina ngibona ukuthi sithuleni. Right ngabe sidla kaJoji. Sifike simenzele inkinga yodwa nje ayikho le ndaba yalomuntu phela. No, Joe. Lo muntu usilindele. We have to be smart about this. Nick uqinisile guys. Le nje yazi ukuthi siyazi. But then nginayo i-idea nesiplan. What's the plan boy? Sitshele. Yiko konke esikudingayo right now. Umqondo omuhle singawusebenzisa. Yabona le ngisikuphethe manje, le ngikuphethe la kusho ukuthi game change. Sisekho isikhathi sokudlala. Angithi icalwe uye ama-bullet. Somtshengisa ukuthi nathi siyakwazi. Nawe ukutetele nje. Eish. Ngathemba ukuthi sonke si-in. Right? Ngekho umuntu ozodedela. And then This is for you Lollipop. Ngenye into esizoyidinga uzosisebenzela ngecamera sitholele ikarenje enye nje ehlukile wena yintsha or indala sizotransfer akekho ozothambisa manje or kanjani. Sure. Sharp grand. Hayi sisonke. Okay. Raymond. Right. Phezu kwayo. Athi ngigibeze phela ngopikiti. Yazwakala nje awu. Kubeka la design. Uzayiphi njani? Awuzobuza lekhaya libe mhlophe nje. Eish angisakuvuleli nezivalo. Ah yazi. Baba sesi kodwa ngibona sesi ukuthi ukhule kangakanani manje. Hayi ikhulile ingane yami yazi. Kanti ke engikubukayo soqala ukuba responsible. Ya ngiyabonga nje uNkulunkulu nje sasigcinele yena. Akuyasho ukuthi ke sokufunda e-university. George, hello? George. Bani ukhuluma? Relax, khuluma no Cassius. Oh, Cash, uwe. Ngikusiza ngani ngefana kethu? Ngathi nenkani man. Gesa ngiphetheni. Oh, ngibelieve. Yizwa phela. Baba bayangilimaza labantu. Wena. Bayangilimaza. Ayithula man, hawu. Sozila ngithi. Hey, lalela la wena. Lalela la, make wamthinta. Azi ukuthi ekhaya kini ngeke baphinde bakubone namhlanje. Thula. Okay, lalela. Le bag esakunika yona, le parcel lele. Ngifuna yona uze nayo la egroundini. Yini? Then uzothola umntanakho. But ungabi late. If uzoba late, kwazi bani maybe ngingakuthumelela yena ama piece piece. Wena sewenza ama orders wena manje kimi. Akusasiwuwe owenza ama orders, yimi manje. Yenza njengoba ngisho. Kodwa ngiyafunga mfana kethu ukuthi namhlanje ekhaya kini ngeke baphinde bakubone. Uyangizwa? Make wamthinta nje. Yebo sesikenze njani? Hayi mntanami ngifuna la. Ngifuna dini yona bugebengu bakho. Athi lumsindo lofake ngaphakathi. Wena. Uyabaleka. Yekela amasimbeni. Uphi mntanami wena? Iphi bag? Hey wena, manje angazi ukuthi ngingubani mina. Sengikhohliwe ukuthi ngingubani ne? Iphi bag? Usujikela mina manje. Dala yami nawe yaphela. And bese iphele kudala until wena wadecide ukuthi uzenzani. Uzongiyuza ekugcineni bese wenzani. Hey wena. Lollipop. Uphi mntanami wena? Kodwa ngolalela wena. Kuzokusiza ukuthi ulalele mina today. If Uphi mntanami? Nikki. Baba. Then wena sathela. Hamba. Bounce. Awuze manje. Nikki, scratch. Just me and my pen, paper on the system. Let you one of you make me feel down, no. Hey, yo, please don't judge me. Somebody please double cup me and my pen, paper on the system. Let you one of you make me feel down, no. Please, hey yo, please don't judge me. Somebody please double cup me. I swear I'm gonna be alright. Swear I'm gonna be alright. Empty promises, hey. Empty promises, hey. Me and my pen on the studio, I make no promises. Out of the way, I could make it alright. See all them chefs, they're getting away. She did it herself like you did it before. All of the pains, they're making her hot. Twisted, you make my head up. Hating myself for falling for life. Cry all day, you make no change. Body for keeping yourself a month. All of the memories gone, oh no. I guess it'd be alright. Telling yourself you miss me more. I guess this means goodbye. Telling yourself you miss me I love you.